Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix Channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. We'll tell you the same review. Indaba kaSidiye namacele. Yazi ukuthi ngidefeated. Hayi wangihlula kuSidiye singalwanga. uSidiye ku-season 6 bebekhuluma indaba yokuthi wakhohlwa i-birthday party ya Thando engathi akamenzelanga lutho, akathumelanga ngisho ikhekhe. Wathi uSidiye phela ukhona uManto-ke umamkhulu. Ngathi mina awu pho sengazosho kanjalo. Kuyalandela-ke manje ku-season 7 uSidiye uyabatshela ukuthi-ke usekwazile ukushintsha isibongo. Before lokho ubekhuluma nobaba uMseleku. Ubaba uMseleku uyefuna ukwazi ukuthi kwenzakalani ngoSidiye, uhlushwe yini lokho. Mase bephumile-ke ake ngithi nje okwababa uMseleku noSidiye noMayeni noMakhumalo noMangwabe ney'ngane zakubo lezi ey'ndala zokubeka eceleni. Le video le ngikhuluma ngoSidiye noMacele. Sayibona izinto ezenziwa uSidiye, amaphutha akhe nezinto abamsola ngazo. Kodwa uSidiye akabongi. Yabo ukuthi nje yena kuyona yonke into eyenzakalayo akhulume noMacele, aphakamise izwi. Hayi ngeke. Yabo nje ngisho kuthiwa ngisho ngabe kuthiwa bambeka kanjani kubo bathi uyiluphi uhlobo, futhi ngeke sikuphike ukuthi ikhona indawo ekudinga ukulungiswa uSidiye. Lokho siyakubona guys. Asifuni futhi ukukhuluma kakhulu sichaza leyo ndawo. Kodwa le yokuthi akabongi angeke sihlale phezu kwayo. Akufanele uSidiye uma ekhuluma nomamkhulu. Ngibala nje umamkhulu ngoba kule video vele bengifuna ukuyenza ngomamkhulu noSidiye, hhayi ngoba ngithi abanye abazali bakhe angabahloniphi or amanye amakhosikazi. Ngibala nje umamkhulu ukuthi akufanele indlela nje ekufanele ngabe umamkhulu umhlonipha ngayo. Kufanele ngabe uvele ey'bambeke mayezwa ngathi uyathukuthela emane engaphenduli. Uphakamisela umamkhulu izwi. Hayi Sidiye, hayi. Kodwa-ke uSibindi noLwandle engathi baneziphiwo ezahlukene. Hhayi bezama uSidiye kancane, asazi ukuthi bemenze njani, kodwa bemzame beqale ngaye. Ngoba vele sebekhona ekhaya ugogo uSibindi nogogo uLwandle. Ikhona into abangayenzi ukulungisa kancane uSidiye. Angazi uLwandle engathi yena uyisangoma, uSibindi ngathi uwumthandazi ngoba hhayi angiyithandi nje lento uSidiye ayenza kumamkhulu. Nale wayenza ku-season 5 futhi ngaze ngagcizelela ngathi kuleya video bengisho ukuthi uSidiye indlela akhulume ngayo ngomamkhulu iveza ukungamhloniphi. Kuze kuhambe uMayeni eyokhuluma noSidiye ethi Sidiye uma ukhuluma nomamkhulu awuzame ukukhuluma ukuthi uqoqeke nezenzo zakho futhi. Angibabali-ke abanye abadala, abanye abazali bakaSidiye ngoba le video bengishilo iphakathi kaSidiye nomamkhulu. uSidiye kuyaphoxa, kuyasiphoxa nje kwanathi ngoba thina sisesayidini lakhe namanje. Ngoba naye siyafuna ukubona eshintshile, siyafuna ukubona e-right, siyafuna futhi ukubona ekwazisa ukuthi unezingane. Ukuthi manje uma esediniwe noma ngabe-ke ngokwakhe ukubona ukuthi kuhlekiswa ngaye, angaphakamiseli umamkhulu izwi. Hayi Sidiye, hayi. Umamkhulu umnikezile indlu leyo uyishiye ingcolile, uyahamba akasho.
Umamkhulu uyazama ukuthi-ke agcine ekwazile ukushintsha isibongo. Umamkhulu ohambayo eyokhuluma nogogo kaSineya, ethola ukuthi-ke kahle kahle kushoda kuphi kuze kufike kuleyo ndaba. Uma esekwazile ukuthi eshintshe isibongo, into yokuqala nje ukuthi ngiyabonga mamkhulu, ngiyabonga ma, nakhu sekwenzekile. Hhayi, sebeyamcasula, usekhulumela phezulu. Mamkhulu ukhulumela phezulu. Yabo kule nto esike sayibona ku-season 6 or 5 la bebekhuluma khona ngoSineya behleka noma kuyinto eyayingahlekisi. Nala kune-meeting futhi ukhulunywa ngoSineya, umamkhulu ethule engaphawuli lutho. Umamkhulu akahlekisi ngoSineya, umkhathalele okwangempela njengomzali wakhe. Manje asazi noma uSineya ukuthi akakuboni yini lokho, ngoba kwathi kukhulunywa ku-season 6 nge-pregnancy besho ukuthi hhayi uSineya usexakile kanje, umamkhulu wathula. Futhi ukuthula kwakhe hhayi ngoba engenayo into ayefuna ukusho. Umamkhulu esithi uma sibuka Luthando Nesithembu, kuwuye olandelelayo ukuthi uSineya wenzani. Uye esimbonayo ukuthi ukhathazekile, noma eqhubeka impilo benza kahle, benza ukuthi nokuthi, kodwa uyalandelela kuSineya. Ngesikhathi kukhulunywa nje ukuthi uSineya ulandela abafana kusahlaya, wayengajabulile umamkhulu ngoba uSineya uyamthanda. Manje sazi ukuthi uSineya akakuboni lokho. Ilo mfana lo okhona omenza ukuthi engayiboni leyo nto. Olwandle abenze ukuthi lo mfana, abenze ukuthi lo mfana engabuyi. Lo omenza ukuthi makukhulunywa adile ehambe eyofona, efonela umfana, abazali bakhe besakhuluma. Yo, kodwa uSineya yini lento abeyenza? Hhayi, mina ngisesayidini laSineya ngoba kubalulekile ukuthi naye kuthiwe halala kuyena. Kube nesizini nje la kuthiwa khona uSineya wenza ukuthi, wenza ukuthi. Kungabi kusabuye isizini uSineya yinto eyodwa esiyilindele ukuthi izokhulunywa ngayo. Nabantu baku-social media abaney'nkinga zabo sebe-ready ukuthi bazokukhiphela lonke ulaka kuyena. Ngisesayidini lakhe, kodwa eyokungahloniphi, hhayi, angihambisani nje nayo. Guys, ugesi awukho. Ma ugesi ungekho-ke, hhayi-ke seniyalwazi udaba. Ngiyikhuluma nje into lobo ngiyiphindaphinda nami ngizwe ngisho ukuthi hayibo, engathi sengikushilo lokhu sengiyakuphinda. Kodwa nje ukuthi uSineya eveza ukungahloniphi asihambisani nakho. Simthanda impela, sifisa umbone eshintshile, siyambona futhi ukuthi unakho ukuba manipulative, kodwa nje kumamkhulu ngathi engehla kakhulu. Ehle nje kwangempela, ngoba into umamkhulu amenzela yona angathi kufanele ukuthi ayibukisise ngoba ayijwayelekile. Aseze sabona ngisho kulanda uthando bembiza-ke besho nje amagamana abanye omama baSineya asikaze sibabone. Phela ngithi siyayibuka ushow, asikaze sibabone. Kwanaye njengoba sekuthi uhlala laphaya eMzumbe endlini, kuze kwayovula umseleko ebona ukuthi akekho. Kuqale yena umseleko ukuthi ukhathazekile uSineya, asizwanga beyibeka indaba ukuthi okunye okungasiphethe kahle ilokhu. Mayevela futhi ama-meetings la bephawula bekhuluma khona izinto, asaze samuzwa omunye unkosikazi evusa indaba ukuthi uSineya senzenjani sithini. Manje kuSineya uhluleka ukubona ukuthi nje umamkhulu uyamkhathalela. Uma yena engaphathekile kabi noma ebona ukuthi kubukiswa ngaye, ujike uphakamisele umamkhulu izwi. Hhayi Sineya,
Hhayi ukuthi lokhu akushoyo isikhathi akusho ngakho ukuthi uyabona. Vele nathi sibona kanjalo ukuthi hhayi, ngaleya akanakiwe. Alikho-ke iphutha ngoba phela vele kubhizi uyaphithizela ziningi izinto. Mhlampe nabo bathi mdala bathi uyikhethela ukuthi wenze njani. Kodwa akangahluleki-ke uku-appreciate-a umamkhulu. Hhayi, yabo uma abantu bezombhalela izinto ezi-wrong hhayi izinto ezi-wrong. Uma abantu bezomtshela iqiniso bethi akabongi ngempela. Ekuqaleni wahamba engalishilo washiya umamkhulu egula. Wamxolela umamkhulu wangaba nankinga. Wamlandela futhi umamkhulu wambuza ukuthi-ke Sneyo ufuna ukwenza njani? Washo afuna ukukwenza washiya phakathi. Sebeze bafika-ke la ukuthi usekwazile ukushintsha isibongo. Uma esecasukile uzocasuka engasahloniphi nomamkhulu. Angivumi-ke kule ndaba yaSineyo. Waze wasiphoxa-ke uSineyo. Hhayi.